Sanibonani, Nginibingelela Thandazani umfana kaMncube endaweni yaseNkandla eNkungumathe edume ukuthi kusemshisandla. Bafowethu njengoba nazi ukuthi kulindelekile ukuthi Thandazani azokhipha iCD yakhe entsha ka 2019 nge-23 kuyo lenyanga esikuyo kusho ukuthi ngeviki elizayo. Bafowethu ngithi ngifisa ukudlulisa kini ukuthi ngicela niphume inkalo zonke nibeka nize kwamaye umuntu osegoli namaphethelo. Thandazani nge-23 uzobekwa maye la izobe performa khona the same time ethengisa iCD yakhe. Bengicela bafowethu nonke ngobuningi benu nezenzozo uThandazani ukuthi wenzani, uperforma kanjani, uniphatheleni kulonyaka. Ngiyanithembisa bafowethu ukuthi kala zonke futhi izotholakala ngoba naseThekwini izotholakala, eNatal izotholakala, eNkandla kuphi nakuphi la ngizokhona khona ukufinyelela ukuthi mangilethe ngoba ey'tolo izoba ncane kakhulu. So into ezokwenzeka ngizobe ngiyithengisela yona kakhulu isikhathi esiningi. So bafowethu ngicela nje isupport yenu noxhaso lwenu nalapha eningazwanga khona kahle nichaze ukuthi no lapha nizwanga kahle nami ningakhe ngoba lento ngiyenzela nina futhi angisuke umpethe kodwa nami ngenze ngikwazi. Okunye bafowethu bengithanda ukudlulisa kakhulu nokungijabulisayo nengifisa ukukubonga. Njengoba nazi ukuthi indaba kulezi insuku ingamabhida, umfoka Khubu sememezile okhuzani wathi sonke sizwe simnyama sihlanganene emabhida emcimbini wakhe GcwalisaiMabhida or emcimbini wethu sonke singamaciko kaMaskandi. Bafowethu ngiyancenga nami ukuthi sondelani nonke soxhasana lento yethu sonke. Akusiyo uMaskandi kuphela, umuntu nje umuntu omnyama ke ngisho njalo phelele emabhida noma abe umlungu. Uma ufisa ukuya emabhida ulungele ukuthi uye emabhida. Ngizophinde ngibuye lapha ke ngaphansi kwegama likaNjoko. uThandazani bafuthi emculweni kaMosha sekunesikhathi njengoba nana abaningi benibazi ukuthi uThandazani bokuyindoda ibisondweni kakhulu noNjoko singisana noNjoko. Ingokuthi namhlanje sisasebenzisana futhi noNjoko esikaze sima ukho kushintshile but ke senguThandazani sekukhona iCD kaThandazani angisengakho ngaphansi kaNjoko. So bafuthi bengifisa ukucacisa ihobosha njengoba nazi ukuthi lezi insuku lidla mawala lizobe likhona eThekwini eMabhida. Kusho ukuthi kuba khona kwehobosha eMabhida obvious noThandazani uzobe khona eMabhida ngaphansi kwegama kaNjoko. uThandazani uzobe ezothengisa amaCD yakhe usho ukuthi nawe uyitholele yakho nge-30 CD eMoses Mabhida. Bafowethu ngingajabula kakhulu ngifisela amaholiday amahle asipheleni sonke eMabhida ingathi lento ingawe lento ingathi sonke. Amen.